Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sikhuluma ngoMakhumalo Mseleku, uMakhumalo from Uthando Nes'thembu, third wife kaMusa Mseleku. Abanye bambonile kuzalo kunephepha elibhalile ngoMakhumalo. Iphepha lesizulu. Angifuni ukufunda le ndaba le because ngizodla isikhathi senu if ngibuyela ukufunda the full story ukuthi uMakhumalo uchaza ukuthi ukuhlangana noMseleku kuyishintshile impilo yakhe umshado wakhe unesandla esikhulu kwimpumelelo akanayo. Right, so ileyo ndaba kahle ukuhighlighta nje komunye bonanga uzalo kukhona uMakhumalo phinde futhi kube womunye onganalo leli phepha esikhuluma ngalo elibhalile ukuthi uMakhumalo ubonga umyeni wakhe ngakho konke nange-success anayo. Nalapha yakuthando nesithembu kwi-episode yokugcina ku-season 6 ushilo lokhu uMakhumalo ukuthi uma sesimshayela ihlombe asokwazi ukuthi konke kungenxa yaMseleku. Nayi-ke indaba la ivuka khona ngicabanga ukuthi umbuzo ohlezi ubuzwa abantu njalo lo ukuthi kanti umshado i-achievement yini. Omunye ama-comments abantu ningizwe kahle. Omunye uthi kanti umshado i-achievement yini. Ama-comments abantu omunye umama ongaphathekile kahle ngendaba yokuthi engathi umshado uhanjiswa phambili. Mina ngibuza nginowami umbuzo mhlawumbe ngibuza-ke kubona bonke laba abangahambisani nale ndaba noma balifundile lolu daba. Ngibuzo wami awuzucaca kodwa uzokuzwa. Kuyaye kwenzeke yini ukuthi oseceleni kwakho mayizokhuluma nge-background yakhe yayizwa kahle? Oseceleni kwakho kungaba umngani, kungaba osebenza naye, kungaba umuntu ohlangane naye noma yikuphi-ke mayekhuluma istory sakhe, his journey or her journey, life experiences, masuthatha lento uyenze ngawe. Because angiliboni iphutha ekutheni uMakhumalo athi mina enginakho kungenxa yomshado. Kuloku kuphakama enginakho empilweni namanye amathuba engiwatholile ngiwavulelwe umyeni. Indaba yakhe lena ilona iqiniso lakhe. So why manje kunabanye abafuna ukukuphikisa lokhu? Abantu sebene-debate yokuthi kanti umshado i-achievement yini. Omunye uze uthi mina ngicabanga ngabantu besifazane abasemshadweni e-toxic. Ngiziswise le dadewethu, bhuti, malume, baba, anti. Le ndaba ekhulunywa uMakhumalo namaphepha nakwezinye indawo noma mhlampe makuthiwa-ke Makhumalo awuzi-introduce ukhuluma ukuthi la ufike khona ufike kanjani. Iqiniso lakhe ukuthi okwami kwenzeke ngenxa ka-husband. Okwami kwenzeke ngoba ngihlangane nobaba uMseleku washintsha impilo yami kanje 1 2 3 4 5. Akusho ukuthi ngoba abantu guys mina ngiyangidida ngale ndaba. Akusho ukuthi-ke ngoba uMakhumalo ekhuluma kanje mhlambe buyekhulume nabantu besifazane abaningi abanye abashadile mhlambe ubalahlisa ithemba. Sihamba indlela engafani. Eyakho i-background ayifani neyami, nawe izinto ozoyithola la empilweni uzoyithola ngendlela le ezohambisana nokwenza kwakho nale ndlela okuzokwenzeka ngayo kuwe. Mina ngiyazi ukuthi le eyenza ukuthi abantu bexabane isuke seyithini noma akusafanele ukuthi ozibona noma ozizwela ukuthi owakhe umshado uhamba kahle akhulume ngawo because siyazi ukuthi kunemishado ebhedayo or siyazi ukuthi kunemishado engahambanga kahle. Ngiyaqolisa ukusebenzisa igama lokuthi ebhedayo. Siyazi ukuthi kunemishado engahambi kahle. Siyazi ukuthi kunemishado enezinto ezingezinhle. Nalabo abazithole bekulo mshado nezinto ezingezinhle ngesikhathi beshada babengenakho ukufisa ukuthi kuzoba nje.
Kodwa manje asingavaleli abantu kuthi ngoba mhlambe nakhu eyomshado angiyazi sengizothi lento ekhuluma uMakhumalo ayikho ngoba nakho eyami success iqala ekutheni ngiye e-university. Ayifani le ndlela futhi angiboni mina ukuthi ikhona indawo la ezwakala idiscredita okunye, kodwa ijeni kabani le kaMakhumalo. And mayebuza ukuthi ikuphi okumsebenzele ukuba no-husband ofana noMseleku omvulele lezi ndlela abeyifisa empilweni, owambonisa amanye amathuba. Manje mayi-acknowledge u-husband wakhe, yini thina sizoncinzeka? Noma sincinzwa ukuthi izinto ezinye ayishoyo asiyithembi ngoba phela manje thina sikwenye indlela asikuzwa lokho ukuthi nangu ezosiphakamela no-husband. Ngoba hayi mina ngididekile ukuthi mawuzothiwa is marriage supposed to be an achievement ezosenza ukuthi sithole izinto, hayi seyizwakala ngathi seyingawe le, kodwa isitori sikabani sikaMakhumalo. Ngoba phela manje mayethi yena shuthi ushade kahle, washada no-husband ozosupport amaphupho akhe, or no-husband ozomvulela iminyango. Njengoba kusho nje ukuthi hayi omunye umnyango uvulwa u-connection, omunye umnyango uvulwa ukuthi kini nemali, akufani. Omunye umnyango uvulwa yiphepha uphume nalo e-university, akufani. So why nilwa? Ngizilapho kuleyo ndaba, noma yimi wrong? Noma abantu bafuna akhuluma isitori esiyiphutha ukuthi lezi zinto uzitholele yena, abe azi ukuthi kahle kahle uhlangane noMseleku ela empilweni. Waseke uMseleku wamsiza ngo-1 2 3 4 5. Yilokho okumenze abe lo Makhumalo osewaziwa abantu kungenxa kaMseleku. Noma-ke wayezama ukukuphika lokho esangena kule ngisho i-areshodi ngoba ngathi mina how asisekho isikhathi sokuthi ngichaze ukuthi ngangisholani ukuthi how, because makwenzeka into enhle ngishaya ihlombe noma yinini. Kodwa kule into engayi-understand ukuthi mina umuntu exoxa isitori sakhe uyaye wenze njani? Uyaye uthatha isitori somunye mase uyaziqhathanisa noma le ezokwenza ukuthi sicabange abesifazane abasemshadweni engemihle ingenaphi lana, noma kufanele le story angasikhulumi ngendlela eseyisona ukuze amotivate abanye. Angazi guys, aningichazeleni, chazani hoze ngifundile lana. Khona abanye bazi ukuthi uyaphapha. Hayi nina angakhulumi ukuthi nifundise kanjani. Anizibona izinto kufanele ukuthi niyikhulume nesingakhulumi. Awusho kumuntu omdala ukuthi uyaphapha. Ngiyabona uma uthethe isingane ukhuza ingane uyasho ukuthi hayi Musa ukuphapha engane. Nakhona mina lawo magama ngiwathanda, la magama aseceleni angazi kanjani, angathandi because mawuzojwayela ukuthi ingane uyaphapha uyalifunda lelo gama umntwana ambona ukuthi kufanele alisebenzise. Ngesikhathi sesisebenzisa, ngesikhathi singasafanele usuyamemeza kodwa ulifunde kuwo. Kanti mangasho ukuthi akwenziwa kanje umlungise ngenye indlela ngaphandle kokusebenzisa amagama wrong, okuse ngikhamba isikhathi lengane siyawazi lamagama isithuka inhlamba, so uzenza umuntu ongazi ukuthi inhlamba iphumaphi kanti anichazekile. Labathi is marriage supposed to be an achievement le ezokwenza ukuthi sithole izinto. So umshado uwona mnyango, hayibo. Nje ukhuluma ngo-husband wakhe ne-story sakhe, hayi ngathi nawo injani le. Aniyichazele indaba ngizoyizwa kahle abantu uma bengichazela, ngoba nami ngiyasala kwezinye izinto ngiyayithi ngiyafunda kodwa ngithi hayibo yini le post wayenza ngawe ole ndaba wayenza ngawe, kodwa i-story somunye, i-experience yomunye ongenzeka ukuthi mhlampe nawe ne-experience efanayo. Bakhona abanye abashadile kwathiwa sebesemshadweni baba no-husband ozomvulela ibhizinisi. Manje uma esezosho ukuthi njalo eyami funding yaphuma ku-husband sekunephuza, hayi khulumani, ngilayele la, khulumani ningifundise nami-ke ningitshele uma ngikhuluma oku-wrong. Kodwa ngizwa kanjalo le ndaba because angiyazi ukuthi inephutha kuphi le yokuthi konke enginakho
uvela laphaya. Ngoba nasimase silandele i-story sesithi wahlangana naye esemncane kakhulu, so kwenzakaleni. Mase siyabona ukuthi nazi izinto ezenzakalayo, nanguMakhumalo engena la ephuma la engena la ephuma la, esaziwa-ke ewuMakhumalo odumile. Manje mayesexoxa yena lokho akuzwakali kahle, mhlampe kuzwakala kahle makukhulunywa uFix ehleba. Hayi, asiyivale le video ngoba seyinde kakhulu. Thank you so much nge-support, ngiyabonga angiqedi.